Nginibingelele ngane zakwethu, ngiyathemba niyaphila lapho, nami ngiphile kakhulu ingane zakwethu, yabona? Khona enye ivesi ingane zakwethu ngifuna mhlawumbe sithi ukulishare kancane lapha, yabona? Khona ivesi engizafuna sithi ukulishare ingane zakwethu kubani, kuLeviticus chapter 19 verse 27 no-28, yabona? Ngingapholisa maseka ukuthi ngigijima ngoba ngifuna le video ibe yinde, ngifuna ukuchaza into ezimbalwa lapha, yabona? Ngicela ukulidla ngesiNgisi, ngizolichaza nje kancane, ngizolichaza ngesiZulu. Ngichaza ukuthi ngicela ukulidla ngesiNgisi. Lithi do not cut the hair on the sides of your head or trim your beard. 27 loyo. Ngisazohla nge28. Awuthi sichaze la ngenhla. iBhayibheli lithi la nje ngolimo olula siyenze belula lento le. Lithi singayigundi inwele zethu ngapha emaceleni la bese shiya inwele la. Ngolimo olula lithi iBhayibheli singayigundi izishiko. Yabona? Akusho mina ingane zakwethu kusho izwi lenkosi. Yabona? Nawe ungalifunda mntaka baba njengoba ngisasho ukuthi Leviticus chapter 19, Leviticus in English, Leviticus chapter 19 verse 27. Isho kanjalo. Ithi zingayigundi ifeti. Nami nje bengiyigunda nje iphomoliya lapha lokuzana ngibamba ama-popcard bengiwagunda kodwa sengakiyeka. Ngenxa ukuthi ngabona leli verse lisho kanjalo. Akusho mina mhlawumbe ungangixiki mina ngane kwethu. Kusho izwi lenkosi bese lithi or trim your beard. O mhlambe ugunde intshebe, uyigunde kanje intshebe, uyigunde kaso. Yabona, uzawa mhlawumbe ungabe uchama amantombazana noma uzama ukwenzani lokhu ugunde intshebe, uyithi uyigunde impela ibencane kaso, yabona, uyenze itayela intshebe yakho, yabona. Hayi, lithi izwi lenkosi ungakwenzi lokho. Yabona. Isandla nje uyisheva kahle makwathi khona la ungayiqondisa yibo kahle phela ingabe mahlofohlofo. Kodwa hayi ukuthi uyigunde ngalendlela leyo yokuchama. Isephethe ukuthi angazi ukuthi isephethe ukuthi anginaso isithombe kube ngizonitshengisa ukuthi ungafaka igunde kanjani ukuze kungabe sengathi mhlambe abantu abanentshebe sesifuna bebe mahlofohlofo noma bebe babi, uyabona. Kodwa nje izwi lenkosi akumelanga uyithrime ngalendlela leyo yokuchama le, uyithrime ngalendlela yokuchama le, yabona, indlela yokuthi ufuna ukubukwa, yabona. Akusho mina, kusho izwi lenkosi ingane zakwethu, yabona. Mhlawumbe ngelanga ngizoke ngiphinde ngiyenze ivideo bese ngulethela umehluko intshebe okumele uyigunde ngayo noma indlela okumele uyiphungule ngayo, ngoba uNkulunkulu hayi ukuthi ufuna sibe mahliphihliphi, yebo, ungayigunda kahle intshebe yakhe ibe yinhle, yabona. Kodwa hayi ngendlela yokuyithrima, ngoba mawuyibheka mawulifunda lezwi lenkosi you don't trim your beard, ukuthi uyithrime ngendlela yokuchama ukuthi ufuna ukubukwa. Angathi uma uyangithola nimozi, kodwa ngizoke ngenza ivideo ngiphethe isithombe, ngiphathe ithombe ezuthuza abantu abagunda intshebe ukuthi igundwa kanjani intshebe, yabona, ngoba hayi ukuthi uNkulunkulu ufuna sibe mahlofohlofo la, yabona. Okay, ngiqhubeka ngiye-28. So iphomoliya ngana wethu uJehova akafuni nokuthi sigunde intshebe yethu ngendlela yokuchama, ukuthi ushaya umtsompi lokhuzana noma ugqanyana omncane la, yabona, ngendlela yokuyichama, yabona. Ungayiqondisa nje kahle ibe yinhle bese uyayikhatha kahle ibe incane kahle, yabona. Asigijime-ke lithi bese lithi 28 lithi or tattoo yourselves. Asingene la kwi-tattoo. Hey, mina ngiyamangala ingane zakwethu kule insuku mangibuka la ku-YouTube abantu abashumayelayo la ku-YouTube, yabona, bathi ukwenza i-tattoo noma ituka, ukuyisituka i-tattoo, yabona, bathi akusisi isono, basho kanjalo. Hayi, mina ngivele ngadideka straight, yabona, ukuthi abantu abashumayela ngoJesu bethi wenza i-tattoo akusinto e-wrong. Hayi bo, ingani nje izwi lenkosi lisho kanjalo nje kuLeviticus chapter 19 verse 27 no-28, yabona. Ku-28 lithi or tattoo yourselves, yabona. Lithi iBhayibheli singawenza ama-tattoo ingane zakwethu, yabona. Akusho mina, kusho izwi lenkosi, yabona. Kuba bheka-ke mhlawumbe kade uyenzile ungakakholwa, ungabisaqhubeka uwenze, uma ikhona indlela ukuthi ungabasusa emzimbeni wakho amathathu uma mhlawumbe ukwenza, ngoba ngiya-understand phela hayi ukuthi sonke sizalwe sisindisiwe. Mhlawumbe omunye ubengakakholwa uJesu Kristu wayesewenza amathathu agcwala umzimba. Mhlawumbe ususindisiwe ungabisayenza ngane yakwethu, lezi zinto lezi zinama-meaning athile kuSathane. They represent the devil, amathathu, yabona. They represent the devil. Uthi uhamba la emhlabeni ngoba umzimba yethu kumele izwi lenkosi lithi ithempeli, emzimba le kumele ibe clean, ngoba umzimba wakho nomoya wakho ngaphakathi ube clean ukuze ukhothe ungene ekhaya ezulwini. Uma umzimba ungcolile, automatically nomoya ngaphakathi uyangcola, then ngaleyo ndlela usakhona ungena ezulwini, yabo. So uma uzothi umzalwane uwenze ithathu uyiqale phansi, kodwa uthi hey, mina ngivele ngamangala ngibona ku-YouTube omunye umfo unamathathu uvula umzimba wakhe, uthi hawu mina into lengiyenza esengisindisiwe, ithathu akusisi isono. Ayo, ngivele ngavala ifoni yami ngathi ayothi lo mfana ngifuna ngimuzwa la, ngoba lento ayisho ayikho kahle, izwi lenkosi limelene nalento ayisho, yabona. So kulonga ukuthi wenza ama-tattoo, bese ngiyaqhubeka lithi or cut gashes in your body to mourn for the dead. La selikhuluma ngokugcaba.
Ukugcaba ingane zakwethu kuhlukahlukene. Ukugcaba abakhulele emakhaya bayazi ukugcaba, mhlampe ngabe ukugcaba ngokuqiniswa, ukugcaba mhlampe kusho ngoba abanye bakwenza ngoba thola bekushona umuntu kini, mhlampe senenza lowo msebenzi on bezinyanga, mhlampe uphinde niyiqinise, mhlampe ushone ngenye indlela ningayi-understand kahle, seniyagcaba-ke nenzela ukuthi niyivikele, nifake zonke iy'nsizi la ngaphakathi. Ukugcaba vele ngisuka khona-ke mina yabona iy'ngane zakwethu. So uJehova uthi akakufuni iy'ngane zakwethu ukuthi sigcabe, whether sikwenza ngenxa abantu asebashini, ngoba izwi lenkosi lalithi so abantu abaningi banokwenza lithi izwi lenkosi, cut gashes in your body to mourn for the dead, or mhlawumbe ukuthi lani lithi nisuke nizilele umuntu osashona, ngicabanga ngenxa yokuthi nizilele umuntu uthi uJehova singakwenzi lokho yabona. Even if ucabanga ngokuyiqinisa, ngabe ushaya uhlanga oluthile oluhlukahlukana, abanye beze beshaya ngisho uhlanga ley'ntombi yabona, lonke ukushela amantombazane ukuthi ube nogazi amantombi, konke lokho ingane ukuthi uJehova akakufuni. Akusho mina, kusho izwi lenkosi yabona. Ningaphikisi mina iy'ngane zakwethu. Ngibonge ithuba, nibe right, nibe nosuku oluhle lapho.